Ngiyabingelela kwi-channel yakho engunqa phambili Nyufrika. Igama uPastor Weningi ubuya ngokuyithoba ngokuzelisa kuwena. Angibonge nje umuntu wonke osuke ne-channel kuze manje noqhubeka ayibukela. Ukweseka kweni le channel angeke kwahamba unnotice, ngeke kwaba yizeleze. uNkulunkulu enisikelele, uNkulunkulu enibusise, ivule iminyango, uNkulunkulu ehlise imvula eyibusiso kunina, anikwesise ekungeneni nasekuphumeni kwenu. Mina nje ngibonga nandi ithuba engilithola njalo elikhethekile ukuthi ngikhulume nawe. Kuyisibusiso kakhulu futhi kuyangenza ngithobeke, kuyangenza ngijabule ukuthi ngikhuluma nawe ngesikhathi. Sizokhuluma ngamaphupho la amabili amathathu. Ngethemba ukuthi ke uNkulunkulu uzosiphinda si-afford another opportunity, another chance sikwazi ukuthi sikhulume nawe la ngamanye amaphupho. Kodwa njengamanje umuntu uma ephupha ewa esuka phezulu kepha engafiki phansi, uphawu oluvame ukufikela umuntu osuke esakhula nolibika la ukuthi lo muntu uyakhula. Kepha uma umuntu ephupha ewa esuka phezulu engafiki phansi emdala, uphawu ngasho futhi ukukhula lokhu okwenzeka nge-spiritual, usho ukuthi uyakhula lo muntu loyo ngokukamoya. Kanti la uma uphupha uwa uthanqazeka phansi kabuhlungu, uphawu lolu lungavamile nolibika-ke la ukwehluleka noma ukwehla ngokwezinga lempilo osuke uyiphila, nokudalwa-ke ubuthakathi kanye nemimoya emibi esuke kwembethe. Kanti futhi kungaphinde kube-ke isexwayiso sengozi engahle-ke ulengele kuyona. Kanti futhi la uma uphupha ubona umuntu ewa, uphawu-ke lolu olusho iy'nkinga noma ingqimba lowo muntu loyo asuke ebhekene nazo empilweni yakhe noma angase abhekane nazo esikhathini esizayo. Kanti la uma kenzeka wena uphuphe uwela emgodini uqobo, uphawu lolu olubi nolukwexwayisa-ke ngengozi kanye nokukhashelwa abantu abathile, noma-ke uhambo lwakho nokuthunjwa nokugqilazeka ngokukamoya ngenxa-ke yezitha ezikumenge iyigadlo. UGenesis 37 verse 23-24 uyasichazela ukuthi kwathi uJoseph esefika kubafowabo bamkhumula ingubo yakhe, ingubo enembala eminingi abeyigqokile, bamthatha bamphonsa emgodini. Kanti la asekwenzeka kumuntu uma uphupha uwa esakhweni noma ophahlweni, uphawu lolu olusho ukuhlaselwa amadimoni noma ukuthunyelwa ngezilwane empilweni yakho. Futhi ngaphinde kusho ukuthi izitha zakho zikume ngeyigadlo. Funda-ke la uSamuel wesibili chapter 22 verse 37 la uthi welule izinyathelo zami phansi kwami ukuze-ke izinyawo zami zingasheleli. Kepha-ke uma uphupha ugquma uphuma esakhweni ufike phansi uphila ungalimalanga, uphawu loluhle nolusho ukuvikeleka ukuthola koNkulunkulu noma-ke kwela amathongo uma umuntu okholelwa kakhulu esimeni samathongo. Kanti-ke la umaHubo 118 verse 13-20-14 uyasichazela la ukuthi-ke ungicindezele kabi ukuze ngiwe, kepha inkosi yangisiza. Inkosi-ke ingamandla ami nehubo lami yaba-ke insindiso yami. Kanti-ke uma uphupha la ufake ngenxa yokwela phansi, uphawu olubi nolusho ukubhekana-ke nemicibosholo nezikhali zokufa, nokuthi mhlawumbe ngase uhlatshwe ukugula, futhi mhlawumbe ngakhombisa ukuthi kuzoba nokuphazamiseka mhlawumbe kwempumelelo noma kuzofekela imiklamo yakho noma izinhlelo nazo, futhi ngasho ukushabalala kwamathuba amahle empilweni nokubhuntsha mhlawumbe kweyinhlelo ezifana nemishado noma ubudlelwano obuthile. Hamba kufundela Isaiah 54 verse 17 la athi khona sikho isikhali senzele wena esiyokunqoba, futhi-ke uzophikisa zonke izilimi ezingimangalelayo. Leli-ke yifa lezinceku zenkosi, lokhu-ke ukulwela-ke kwabo kuvela-ke kimi kusho kuJehova. Kanti la uma uphupha uphuza amanzi emfuleni ongcolile, nalolu uphawu olubi futhi olungasho la ukungcoliswa-ke mhlawumbe okuthile noma olungasho ukuthi kunobuthakathi obuthile osuke buthunyelwa kwena noma izigadli ezithile uma ukuthi uphupha la uphuza amanzi angcolile noma uphuza emfuleni ongcolile. Kanti la uma ngeze kube umuntu ophupha la ubona abantu bekuphushela phansi, mhlawumbe usuke endaweni ephakeme, lolu uphawu olungaba lubi noloxwesa-ke ngetulo elikhona nje manje lokuhlaselwa izitha mhlawumbe noma yimfamona ezikulisela mhlawumbe enqubekela phambili. Futhi ngasho ukuthi mhlawumbe kuneyigadlo ezimbi ezisetshenziswa-ke empilweni yakho. Asiwabambe la amaphupho sokwazi ukuthi phile sibuyile siqhubeke sichaze mhlawumbe amanye amaphupho ambalwa ukuze sikulekelele. Komanje sibeka la sibuyele kubusisi lokhu.